Sanibonani, kusawuyena lo waseshowe kwaMondi. Bengisacela nje ukwenza le video yokuthi ngicela ukuxolisa even in advance to anyone oyoke athi mayihlangana nami either angibingelele kwi-setup yase-mall noma la phandle esixukwini ebese kuba ngathi angimzwanga noma ngenze ngathi angimzwanga. Ngiyaxolisa. Kune comment la on one of the social media platforms now umuntu othi ungibingelelile ngibone mall thizeni ngeke ngisayisho ukuthi yipi ungenza ngathi angimzwanga. Ngikhumbula kahle ngiphume kanye ngaye mall kuleli viki ngihlala endlini isikhathi esiningi ngoba sometimes mina ngumuntu ogqunywa endlini for a reason and mangiphuma ngisuke ngiphuthuma into ethile. Ngixolisa kakhulu to anyone owake wahlangana nami ngangambingelela noma ngangamjabulela. Ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami, bayangithanda and mhlambe lo umuntu ofendeke ngempela. Ngiyaxolisa Nkosi yami. Suke kungesiwo amabomu noma ngaleso sikhathi ofike ngaso ngempela ngisuke ngekho right. Ngihambile la ngaye mall ngiqeda ukubeka ingane ebinama rehearsals esikoleni. Ingane yathi mama mangingenawo lama pumps afunekalayo amhlophe esikoleni ngeke bazongikhipha ezithombeni ngeke ngishuthe. Akekho kumzali othanda ukuthi ingane yakhe ingabibikho ezithombeni zasesikoleni, izithombe nezinye ingane izobe zikuyo. Phuthume mall ngihamba nalezi ezinye ingane zakube imbili. Ngahamba imall yonke. Imall uyazi ngikhuluma imall. Ngayihamba ngenyawo yonke bengingena choice ngihambe ngiphuma ngene eindaweni zezicatshulo ngingayitholi ngawathola ama pumps amhlophe. Ngahamba ngaze ngicishe ngadikila ngizizwa kahle ukuthi abonayo manje danga senginesiyezi sekuthi angiwe ukuthi angikhaleke manje ngoba lama pumps awekho. Ngithi ngiyaphuma phunde ukhona othi nje kumina ekhanda lami uphinde la uyiqedile zonke izitolo. Phinde ngidunguze futhi imall. Angazi ukuthi lo muntu uhlangane nami at which point, angazi ukuthi uhlangane nami bese ngikanjani noma yila ngempela bese ngifuna ngempela ukuthi ayingeke lapha ufuna uphoxa ingane waphela into yesikole le. Ngicine ngitholile lezo izicathulo. Kufanele ngiphindele esikoleni, ngiphuthume esikoleni ngihambise lezi izicathulo. Nami ngokwami ngiyagowisha ngikho right. Khona izinto zami nje engigowisha engidlula kuzo mina ke personally. So ukuhamba emall nokungibona emall bese uthi ngenze ngathi angikuzwa. Kungilimazile kodwa ke ngiattendile leyo comment ngaxolisa kulowo muntu because I don't like to offend abantu abathanda umsebenzi wami. Ngiyaxolisa. Ngixolele nakunombani omunye engangam-offenda. Ngiyaxolisa. Nakulowo uyazazi la khona ngiyaxolisa. It was never my intention to offend you. I was just going through a lot in that moment. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Don't send again. We'll keep a video la bako TikTok yakhe la wekosiyaba ixole la khuluma khona ngentombatane lahlangane nayo emall. Intombatane embhalele ku TikTok ithi yona imbingelele abangaphenduli. So basically the kid was trying to say ukuthi ba ignorana udon Thandeka King makabona abantu. So washo nje ukuthi she was going through a lot. Nkosi yami nokumbona akamboni bekahlangana inhloko. So guys, ma celebrities ngalesinye isikhathi ayikho ukuthi ahlambe ayatitshela they are full of themselves. Guys, nabo bayabantu and kuyenteka ukuthi uhlangane nemuntu akhulumise, or maybe you are just in your thoughts uyacabangela ungamuva, but it doesn't mean ukuthi you are actually ignoring that person. Washo nje ukuthi hayibo ngiyaxolisa. Please do comment what you think below. I'm signing out. Goodbye.